ukuthi-ke ayijwayelekile ndawo ngoba ngiyakhuleka kakhulu. Amen. So indawo kaNkulunkulu ayisoze yajwayeleka nanoma uma-ke wangithinta wathi angize ngizokhuthaza abantu besifazane abahamba noNkulunkulu. Amen. Bazalwane, ukukhuthaza kwami kuzobe ku-based endabeni yami noNkulunkulu. Amen. Kungenzeka ukuthi kube khona abantu bengixoxa abazosizakala ngayo. Amen. Ngoba ngiyamazi uNkulunkulu empilweni yami. Ufike kumina ngimncane kakhulu. Abazali bami bekhetha uJesu. Ngiyakhumbula okokuqala ngizinkonzweni sasikhonzela endlini emhlophe. Ngiyakhumbula uma wayehlala egibela noma Mshezi ebhasini emtshela ngalo Jesu. Uthe mesethatha isinqumo sokumkhetha uJesu akayanga yena umayesompela, wathumela mina nobhuti wami omdala, hamba niyobona la lo mama uhlale ngibizela khona ukuthi kunjani. Hayi-ke bese siyahamba-ke nobhuti wami siye khona. Besifike enkonzweni kwakuyinto esingayijwayelanga, esingayazi bazalwane. Thina sasikhonza emaromeni, sifika khona ufata phambi kwethu enze konke yena yedwa. Besifika la bayashumayela, abantu abancane bayashumayela. Sifike sifike simtshele konke sikubonile nesikuzwile. Ngesonto elilandelayo uma wasweza-ke naye enkonzweni kwawukwamukela kwakhe uJesu. Hayi-ke sikhulile-ke enkonzweni, samkholwa uNkulunkulu, sakhula saba ngangani Nontu, saba ngangani Sindi, simkhonza uNkulunkulu, simthanda. Endleleni yami umuntu wesifazane ngimbonile uNkulunkulu emile nami kukho konke. Noma kukhona ukuhambile endleleni ngasala khona, kepha ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje mina ngokhethekile kaNkulunkulu. Lokho angikudawuthi nangenye indlela ngoba ngiyazi ukuthi uNkulunkulu ungikhethile mina ngedwa. Ephasi bawu-5 sithe mesikhonza abazali bethu besilethe enkonzweni, sakhonza basala abanye endleleni. Ngike ngathi isinqumo sokuthi uma ngibuyele kuNkulunkulu ngiyabuyela ngize ngendaba yami. Amen. Ngibakhulekile ngikushilo konke kodwa kuthiwa yikho insindiso ngomuntu. Amen. Ngimbonile uNkulunkulu emile endleleni yami. Ngibonge nabazali bami bangithanda kakhulu, bangispoila kukho konke, bangimisa endleleni. Ngiyakhumbula ukuthi ngithe ngikhulu i-21st yami bangenzela, wayengasekho uma ngaleso sikhathi kwakunzima ngoba wayengekho omunye umuntu wayezositshela ukuthi sihambe kanjani endleleni, kodwa babekhona bama endleleni bama nathi kukho konke. Bazalwane, manje nje ntambama kuyavuka kumina ukuthi impela umusa kaNkulunkulu usalele sonke. Nanoma ngathiwa yikuphi umuntu adlula kona, kepha umusa kaNkulunkulu usanele sonke. Uyabheka njalo ukuhamba kwakho, abuke ukunyathela kwakho, nala ushibilika khona athi ngoba wami lo mntwana akubanga ukuyisela endleleni. Ngibonga ubaba uThule emini esakhuluma ngeke ngaba nakho ukuthi awunkosi yami uma usezongikhetha ukuthi ngize la phambili, kodwa Nkosi yami ngizothini. Ngiyabonga izwi alivulile ukuthi ngesikhathi uJesu ebafundisa abafundi bakhe wathi bobheka uma uye emcimbini ungahlali la ungabekwanga khona. Amen. Ngibonga isikhathi-ke nomzuzu ukuthi uNkulunkulu ungikhethile ukuthi ngibe kwi-VIP, ngibe la phambili namhlanje. Amen. Ngiyabonga kakhulu nobaba Meyiwa esakhulumile ukuthi asihlaleni phansi. Ngikwi-VIP ngihleli phansi. Ngikwi-VIP ngihleli phansi ngilinde uNkulunkulu ukuthi enze imangaliso zakhe. Amen. Sizodwa ngaphandle nje kokuchitha isikhathi bengisacela sivulele izwi likaNkulunkulu uGenesis 16. Hallelujah.
Yebo. Genesis chapter 16 verse 1. uSarai umka-Abrama wayengamzaleli mntwana, kepha wayenencekukazi yaseGibhithe igama layo linguHagari. uSarai wathi ku-Abrama, bheka-ke uJehova ungivalile ekuzaleni, mawungene kuyo incekukazi yami, mhlawumbe ngizakwakhelwa ngayo. u-Abrama walalela izwi likaSarai. Ngiyabonga. Bazalwane, ngaleli zwi ezokhuluma ngalo namhlanje. Bona wonke umuntu wesifazane nabesilisa bangasijoyina kule message. uSarai, ngizombiza ngoSarai kwamanje ngoba wayengakaguquki igama lakhe. So uSarai wayesehlala isikhathi eside ngamthola umntwana. Ngicabanga ukuthi mhla emthola umntwana lithi iBhayibheli wayeno 90 years. Utheme kubona ukuthi isikhathi sesihambile akamtholi umntwana. Kepha uNkulunkulu ayemthembisile ukuthi uzomthola. Wabona ukuthi akamtholi naphi isikhathi sesiqhubekile. Vele naye semdala kakhulu isikhathi sokuthi abathole abantwana sesiphelile. Wase wathi umyeni wakhe uAbrama ngaleso sikhathi igama lakhe nalo lalingakaguquki, wayesawu Abrama. Wathi nayi incekukazi yami, ngena kuyona ukuze ikuzalele indlalifa ngoba eyami inzalo isiphelile isivaliwe. Into engiyibhekayo kuleli zwi ngibheka lempilo yami, ngibheka lempilo yabanye abantu ukuthi uNkulunkulu asimnikezi isikhathi sakhe. Sasimnikeza isikhathi sakhe. So imessage yami ithi namhlanje, God's time is the perfect time. Okusho ukuthi asimlindeni uNkulunkulu kukho konke, asingazenzeli thina oplan B bethu, sizenzele thina imizamo yethu. Uma uNkulunkulu ekuthembisile ethe uzokwenza, mlindi uJesu, mlindi uNkulunkulu, uzokwenza ngoba ukuthembisile. Angithi ukuthembisile uNkulunkulu odalile izulu nomhlaba, uthe wakwazi akazi ungakabi khona usayehlweni, namhlanje uyazi ukuthi impilo yakho izoma kanjani. Ake simnikeze uNkulunkulu ithuba, ake simnikeze uNkulunkulu isikhathi sakhe ngoba isona esiperfect for wena. Bantu abasha, mlindi uNkulunkulu. God's time is perfect. Asikho isikhathi edlule sikaNkulunkulu. Singaba nesethu nasemawashini, singaba nesethu sinomlando wethu sikade ngalinda, kodwa God's time is perfect. Masimlindeni uNkulunkulu wazi konke ngempilo yethu. Mina ngiyazi muhle uJesu empilweni yethu, uyahamba nomuntu akamshiyi. Masifunda ukubekezelwa okwahlula uSara. Namanje kwi-history uSara usabizwa ngosikazi ongamthembanga uNkulunkulu, ongamlindanga uNkulunkulu. Mlinde, mnikeze isikhathi sakhe, uzokwenzela ngoba his time is perfect. So uSara-ke lana-ke watshela u-Abrama, wathi-ke nayi incekukazi, wase u-Abrama walalela. Uthe selalelile kanjalo wakhulelwa uHagari, incekukazi kaSara. Uthe sekhuleliwe kanjalo uAbrama waqala wamdelela uSara, wangambona njengonkosikazi wakhe. Ingobani? uSara ukhohliwe ukulinda isikhathi sikaNkulunkulu. Esakuthe sesenzelile sona, wabona ukuthi hayi akusalungi, wamdelela. Ingakho masenza izinto sinikeze uNkulunkulu. Ungayikholwa indaba yabantu bathi uNkulunkulu uyalekelela, akalekelelwa ngalutho ngoba umnini mandla onke. Umnini mandla konke lokho kukhona emhlabeni kudalwe nguye. Akukho kumhlulayo, konke kungokwakhe. Mlindi uNkulunkulu. Uzozenzela ama-plans akho kwenze konke bese yakudelela. Ungahlonipheki. Uthi uyavela kubantu kuthiwa wena wawukholwa lokhu wakwenza kanjani. Angithi awumlalelanga uNkulunkulu.
kusuka lapho empilweni yami la ngibona khona namhlanje ukuthi hayi ngasenzela uplan B lana mina wayekhona uNkulunkulu emile ethe nayi plan yami ngawe nayi landela le ndlela kodwa mina ngabona ungamnakekela uNkulunkulu ungalaleli ungabekezeli ngafaka nanosala wangabekezela wabona isikhathi nayo yonke into ayibukayo ukuthi hayibo ngeke vele uNkulunkulu esenzayo ukuthi isikhathi sesiphelile ngazenzela uplan B bantu abasha omama obaba linda kuNkulunkulu linda kuNkulunkulu yena yedwa uzokunika konke okufiswa inhliziyo yakho uthe icelo zethu mazaziwe nguye uthe mazaziwe nguye masimthembe uNkulunkulu kukho konke masimthembe uNkulunkulu sinikele uqobo lwethu singadeli ukulinda kuyena ngizoemphasize lokho musukudela musufuna ukuzenzela wena uzohluleka kukho konke uNkulunkulu yena umile njalo sizonke ngicela siye siqhubele phambili siye kuGenesis 17 nakhona sizoqala phezulu yes sizoqala lokusale uverse 1 to verse 7 chapter 17 verse 1 yeah uAbrahama eneminyaka engamashumi nesishiyagalolunye uJehova wabonakala kuAbrahama wathi kuye nginguNkulunkulu uSomandla hamba phambi kwami ungenacala ngiyakwenza isivumelwano sami phambi kwami nawe ngikwandise kakhulu uAbrahama wayesewa ngobuso bakhe uNkulunkulu wakhuluma naye wathi bheka ngokwami isivumelwano sami sikuwe uyakuba nguyise wezizwe eziningi igama lakho alisiyakuthiwa uAbrahama kepha igama lakho liza kuba nguAbrahama ngokuba ngikwenzile uyise wezizwe eziningi ngiyakwandisa kakhulu inzalo yakho ngikwenze isizwe kuvele namakhosi kuwe ngiyakumisa isivumelwano sami phakathi kwami nawe nenzalo yakho emva kwakho ezizukulwaneni zayo sibe isivumelwano esiphakade ngibe nguNkulunkulu wakho nowenzalo yakho emva kwakho lalela uNkulunkulu useyavela kuAbrahama eqaleni kulokhuzane uSara kuchapter 16 uzenzelile imizamo yakhe nokuba wayesazi ithembiso uNkulunkulu ayimenzele sona ufikile uNkulunkulu wakhuluma noAbrahama la esemshintsha khona ithi igama lakhe ngelisaba uAbrahama kepha selizoba uAbraham ngoba usezoba nguyise wezizwe eziningi nala waphinda futhi uNkulunkulu washintsha igama likaSara uSara wayewuSariya eqaleni manje wayesebizwa uSara uSara kuthiwa leli gama it's a noble name okusho ukuthi igama lekhethele liphezulu a princess so uSara nanokuba wayezenzele yena ama-plans kepha uNkulunkulu ngalokho ekushilo akaguqukanga khona wawenza ama-plans akhe wamphoqa uNkulunkulu wawenza ama-plans akhe wahlambalazeka kuwona ama-plans akhe kepha uNkulunkulu akakhohlwanga ukuthi uthembise wawenza uNkulunkulu fikileke wakhuluma kuAbrahama wamtshela ngoba esaqhubeza isithembiso sakhe bazalwane uNkulunkulu akajike ethembisweni zakhe ingakho ngithi hlala kuyena hlala njengevila kuze kuze ukuthi hayibo nasi izinto ziyonakala usahleli usalindile yebo hlala ngoba isikhathi sakhe siyeza sona zodwa si-perfect sona kufanelekile ukuthi usilinde ungayibekeli wena ngokwakho uqonda uzohluleka
wakhuluma-ke uNkulunkulu wamnikeza iy'thembiso zakhe. U-Abrama kwakuyindoda emlalelayo uNkulunkulu u-Abrahama. Wamlalela washo ukuthi-ke uma isivumelwano sakhe noNkulunkulu kwawukuthi u-Abrahama kuyothi kona wonke umuzi wakhe nabathengile nabo bonke abasekhayeni lakhe bazohamba besilisa bayosoka. Hhayi-ke u-Abrahama wasizwa isithembiso sikaNkulunkulu ukuthi utheni, wavuka ekuseni kwahanjiwe kwayiwa kosoka. Sesebebuya lapho uNkulunkulu wasigcina isithembiso sakhe, uSara wakhulelwa indodana. Niyasibona bazalwane ukuthi isithembiso sikaNkulunkulu asishintshi. Nakuba usukwenzile konke kwakho naziphi izimo, kodwa uNkulunkulu umile njalo uNkulunkulu wakho, ezithembiso zakhe ezingapheli, ezithembiso zakhe emile njalo. Elithi izwi lakhe kuyodlula umhlaba, kuyodlula amazulu, kepha izwi lakhe liyoma njalo. Ngoba konke okushiwo yizwi likaNkulunkulu kuyafezeka, kuyenzeka. Bazalwane, imessage yami wona wonke umuntu la namhlanje ngithi akulinde uNkulunkulu, akuhlale kule ndawo. Futhi nje ngingathanda ukuthi ngithi akuhlale kuleli khaya. Kuningi esikutholayo, kuningi okuphilisayo esikutholayo. Uthe sengihambile bazalwane, ngathola abantwana, ngaba nomnyeni, ngambuka uNkulunkulu ukuthi wazi wamuhle Jesu. Ngoba esakhe isikhathi asifani nesethu. Nakuba sesizenzelile thina okwethu iy'thiba zethu nama-plans ethu, kona lokho kepha khona okuhle okuzovela. Kuvelile bazalwane, bekunzima endleleni, ngingawutholi umsebenzi, ngize ngashintsha i-career, ngangena ka-teaching, uthisha ngiyafundisa. Ngangena ka-teaching, kunzima nakhona, ngikhumbula ukuthi ngizoqashwa ngibe permanent. Untombazane wayengizamela umsebenzi, bangifonela umakoti omdala la ngigalele khona wayengicela ukuthi ngicela ukungimakele. So ifoni yami yangena ngaphansi kwamaphepha. Anginakile uboy wami wayesamncane kakhulu, ngcathwe lo 18 months, wayifaka ifoni yami ku-silent, yangena ngaphansi kwamaphepha engangiwamaka. Kuthe kusenjalo lokusho ukuthi bake bengifonela ngiyafica 18 missed calls. Ngifonela isekhethi, ngiyafonelwa uyena nosisi. Ngithe bese ngifona sengibathinda, wathi ayisisi umsebenzi awuthandi. Kulowo mzuzu imini breadwinner ekhaya, akekho umuntu ozonakekela ikhaya. Uma ushonile sibancane sonke, sasibancane kakhulu. Ngicabanga ukuthi uma wathi eshona ngenza unyaka wami oqala e-DUT. Kwakunzima bazalwane nje ukubona konke, kepha uNkulunkulu wama ngami endleleni. Bona kwangabona ukuhlakanipha ngoba mase ngibona ukuthi yini eyangisa njalo ukuthi ngiphokophele ekwenzeni ukuthi ngikwazi ukuthi ngelinye ilanga ngiphumelele. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi umile nami kukho konke. Bese nguthola-ke umsebenzi, uthe mesho njalo ethi umsebenzi awuthandi, kwavesane kwangena ikhona. Ngacisha ucingo lwakhe, sengifonelwa manje kwi-district, sengifonelwa uLokhuzana second manager, kwakuyi-second manager, wangifonela uthi-ke lesi sikole umsebenzi usuwutholile. So ngambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho, ngoba ngilokho engiyibona manje ingenxa yomusa kaNkulunkulu. Lapho ngelinye ilanga nga-decide ukuthi manje ngiyabuyela enkosini ngoba ungenzele okukhulu okumusa endleleni yami. So ngiyabonga-ke kakhulu uNkulunkulu-ke bazalwane. Imessage yami ithi namhlanje masihlale uNkulunkulu, masibekezele, simthembe kukho konke. Yena uzohamba nathi indlela yonke ngoba yena wazi konke. Udalile izulu nomhlaba, wasidala nathi singabantwana bakhe. Angeke avume ukuthi sihluleke endleleni, kodwa uzoma nathi, ahambe nathi, siqine njalo endleleni, simkhole uNkulunkulu onamandla. Ngoba namanje ngisamkholwa ukuthi unami and uyangenzela usuku nosuku imangaliso. Ngelinye ilanga wakhuluma ubamfundisi ngicathi ngangisanda ukubuya ngiza la enkonzweni, wayekhuluma ngokuthi wherever you are shine. Bonakala ukuthi umzalwane uyakhona. Ngayibamba lento ngoba nasemsebenzini waze wathi ubaba umfundisi angikalungile ukuthi wena ungakaqhamuki. Ngibonga ukuthi emsebenzini sister
Isaiah 4:52 kodwa umuntu ubeke nje ngalovo usuku olulodwa uthetha wonke umuntu ositshela othethisha omkhulu asitshele sonke ukuthi awukho ngoba kunomehluko okhona khona umehluko oze wathi omunye umntwana last week wathi sisi ngiyayibona inhliziyo yakho wena uyakholwa ukuthi awusitsheli ngathi awukazi ukuthi yebo ngiyakholwa ngiyamthanda uJesu ngoba uNkulunkulu uyakwenza ukuthi uhluke nala ukhona uyahluka mina ngiyakazi lutho ongakaqhamuki Anyakazi lutho ngoba ngiyamazi uJesu I shine wherever I am. Mengikezwa into ngiyaqhuma ngiyahlala banabasha thube livelayo kumuhlale. Khuleka ngitshela uNkulunkulu ukuthi naka ama plans ami. Mina ngase ngizwe kangaka eofisini uthisha omkhulu angibuze athi kodwa mangcubo sengike ngakubonga na. So luke ngafika lesikhona ngikazi ngithola uthisha njengami. Ngoba umuntu umfana nkulu uhlukile umntwana nkulu uyahluka. Uba nephunga elimnandi uyathandeka. Uyathandeka bona bonke abantu. Ngithi mengihambela mhlambe ngeklasini ngithi ngiyayidlulela athi umunye yathi uthafe ngikuthanda uthi ngithi ngiyabheka hayibo ave ngikuthanda angiyibongi mina ngibonga uNkulunkulu ohamba nami ngibonga ukuthandwa uJesu ngoba konke asinikeza bona usinikeza ngesikhathi sakhe ngesikhathi esifanele bazalwane ngiyabonga message yami yanamhla